Mine sabatha benhle wabangcwele. Izobula ngehlabelelo 148 inkosi kusefana kwebandla. Sisandinda wasemi sage sabashi yagabe sisandinda Yes.
Masibona. Amen. Oqala mangibonge umsebenzi owenziwe izifundiswa zakithi ukuba busunguleke inhlangano ebizwa kuthiwa iNazarene Scripture Research Institute. Le nhlangano le inhlangano ene nhloso yokuthi yenze ucwaningo olubanzi ngokuNazaretha njengenkolo kusukela kuMose. Le nkolo igcine ufundwa ngayo ema-university. Le nkolo ugcine inama-modules kunama-students nje afunda ngayo. Kungagcini lapho, ziningi izinto esiqonde ukuthi zenzeke ngaphansi kwale nhlangano ngoba sizoba nama-partnership nama-university ukuthi ubuNazaretha kurecognizwe as inkolo njengobuKrestu, njengobu-Islam, njengakwezinye inkolo. Umuntu uma ethi uthatha inkolo kuNazaretha azi ukuthi uthatha inkolo eyisima kanjani.
ngaphambili sekhona ubaba inyanga izulu ngasungula inhlangano okwakuthiwa inabatshu kwathi mhla sivula lenhlangano sisesikhaweni ngase ngikubeka ukuthi inhloso yalenhlangano kuzoba yini ngabeka ukuthi ngalenhlangano sogcina silibandla nalo elimele elinezikole lapho kufundiswa khona ngobuNazaretha sinama college lapho kufundiswa khona ngobuNazaretha kodwa ke akwenzekanga lokho ngathi ngibona lenhlangano yakwasebeyinhlangano entertainment ngase ke ngiyaphuma kuyo ngakho ke ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi lento eyayiphupho lami ngiyibone sengathi ingase ifezeke futhi ngalenhlangano le esisungulile ukuthiwa iNasri noma iNazarene Scripture Research Institute. Ngesonto eledlule ngike ngakubeka ukuthi ibandla leli laManazaretha kaNkulunkulu libandla elikhulayo. Ngase ngikubeka futhi ukuthi angifuni ukuthi kwenzeke lento engiyibona yenzeka kwamanye amabandla ukuthi abantu bekholwe bebe baningi kodwa uthi mawusuthi uyafuna ukuthi yindeni enikholwayo utholakale ukuthi abazi ukuthi ngempela bakholwa yini bakholwa noma yini noma kanjani. Manje ke ngifisa ukuthi ngoba leli bandla linabantu abaningi abaqala ukukholwa ngichaze okuningi ngalo ngoba ngiyangizwa abantu abakholwa lapha bethi hayi sakuzwa ushumayela ophozini nento enjengaleyo. Ngokwami umuntu okholwe lapha ngokungizwa ngikhuluma ophozini nje kwaphela usuke engenalo ulwazi oluphelele lwaleli bandla. Abantu engeke ngithole ukuthi banolwazi oluphelele abantu ababelalele lezi inkonzo bebuye befunde ku-Facebook ngoba lezi inkonzo zikhona ngawo wonke amasabatha futhi ziningi izinto esiye sibhale ku-Facebook. Ngokukholwa ngiyinzalo yobuNazaretha. Umama wami wayintandane wayese adoptwa umprofeti eneminyaka e-11 kwathi ekuhambeni kwamprofeti umama wayesekhulela kubaba ilanga wagana kwampanza ephumela kwaShembe akazange waphumela kwaDube ngoba wayesengokwashembe. Ngakho-ke ngithe ngikhula ayikho enye inkonzo engiyaziyo. Ngikhule kule nkonzo yobuNazaretha ngakhula ngiyinkosana ngakhula ngigcina ngiba umshumayeli ngaze ngaba umbangeli. Kodwa ngiyathanda ukuba ngisho ngoba enye into uyayithathe for granted ucabanga ukuthi ngoba uyayazi nabanye abantu bayayazi. Leli bandla laManazaretha kusukela kubaba mkhulu kuze kube kubaba ilanga kwakuyibandla elilodwa. Kodwa emva kokuhamba kababa ilanga ngo-1976 leli bandla lahlukana kabili. Kwaba khona ibandla laseBuhleni kwase kuba khona ibandla lasePhakameni.
kodwa namhlanje selinamabandla nje amaningi. Mina nabazali bami ngaba sebandleni lasebuhleni, kodwa ngo-2006 kwafika ingilosi, okwafika inkosazana nje phakathi kwethu. Ekuqaleni sasingazi ukuthi ingilosi, kodwa akwathi kuyophela isonto sasesibona ukuthi akusena umuntu. Kusukela ngo-2006 kuze kushaya u-2010 sasingenakho ukuqonda ukuthi le ngilosi izofunani, kodwa sasesibonile ukuthi ingilosi, kodwa singazi ukuthi izofunani. Kodwa kuthena mhla ka-4 kuJanuwari ngo-2010 kumsombuluko, yayisifika igoqa phambi kwethu sithi ngithunywa ubaba ilanga uthi angikutshele ukuthi uma ebuhleni umakhele ibandla likaJehova. Kuleli bandla uyofundisa abantu ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani, kodwa uthathele ezimfundisweni zikababa esho umprofeti. Wathi uma uthatha isihlabelelo usifunda uyothola ukuthi ayikho into esesihlabelelweni ephambana nento eyiBhayibheli. Ngakho-ke kule libandla yonke into uzoyisusela eBhayibhelini, uyisusele esihlabelelweni zamaNazaretha, ususele ey'ntshumayelweni zikababa mkhulu, ukuthi ubaba mkhulu wayewafundisana amaNazaretha ngoJehova. Kusukela ngoJanuwari angizange ngayemukela le nkulumo noma ngingazange ngakusho ngomlomo, kodwa akuzange kwaba yinto engena kahle yimi. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi ngaba nepressure, njengoba ngike ngiyichaze, eyangenza ukuthi ngoSeptember ngawo nyaka ngo-2010 ngaphoqeka ukuthi ngivulele leli bandla njengokuyala kwengilosi. Ngenkathi ngivula leli bandla ngaliregister as a NPO, non-profit organization. Ngaliregister impela laba nenombolo as an NPO. Ngase nginikeza igama lokuthi Nazareth Baptist Church. Ngicabanga ukuthi leli gama lokuthi Nazareth Baptist Church saba nalo mhlawumbe inyanga ezihlanu, angisakhumbuli ukuthi zaba ngaki, kodwa sithe sinaleli gama kwasekufika ingilosi futhi isithi leli gama alemukeleki ezulwini ngoba lizonginikeza inkinga eziningi. Yangichazela ingilosi ukuthi ziphi inkinga engizobhekana nazo uma ngilibiza leli gama leli bandla ukuthi Nazareth Baptist Church. Yayisiqhamuka negama yona elithi Nazareth Church of God. Ngesizulu yathi ibandla lamaNazaretha kaNkulunkulu. Ngenkathi ingilosi ilisho leli gama ngase ngiphoqeka ukuthi ngilishintshe leli gama lokuthi Nazareth Baptist Church. Ngase silinikeza leli lithi Nazareth Church of God.
ngiyafisa ke ukuba nikwazi lokho umlando ukuthi mina leli bandla ngangiliqambe igama lokuthi New Nazareth Baptist Church. Kodwa emva kwesikhathi ingilosi yafike yalichitha. Yathi igama ufanele leli bandla laziwe ngalo ukuthi iNazareth Church of God. Kodwa ngoba ngase ngiliregistile akuzange kwabalula ukuba ngilishintshe namanje na kuma bank nakuphi bizokuthiwa iNew Nazareth Baptist Church ngoba lali NPO. Kodwa lona seli Nazareth Church of God. Lelo gama lelo lafika ingilosi. Angizokuchaza ke ukuthi kungani noma yathini ingilosi ekutheni kufanele leli gama ngilishintshe. Kodwa ngaphoqeka ukuba ngilishintshe. Kwase kuthi mhla ka 26 kuMarch 2011 zampa kwase kufika ingilosi futhi kwafika ingilosi futhi isizongigcoba ukuba ngibe umholi waleli bandla ngokuphelele. Ngiyafisa ke ukuthi leyo nto niyazi kahle ngoba ezinye izinto angaze ngizichaze kahle. Ngenkathi ingilosi izosigcoba nomkhokheli mhla ka 26 March 2011 kwakusebusuku kuzosa kube isabatha. Yathi mayisizomgcoba yayisinginikeza leli jazi. Uma inikeza leli jazi yayisithi leli jazi unikezwa ubaba ilanga. Ubaba ilanga uthi angikutshele ukuthi uyabonga ukuthi empilweni yakho yonke usebenzele ubuNazaretha. Empilweni yakho yonke usebenzele Ushembe nobuNazaretha. So ngaleli jazi uyabonga. So leli jazi wathi ngaleli jazi akulona ijazi leli lokungcoba njengomholi webandla lamaNazaretha. Kodwa liyijazi engathi ijazi leziqo. Ngoba yathi ingilosi noma ngabe sekubakhona omunye umholi akake enikezwe leli jazi ngoba leli jazi aliqondene nokuthi ugcotshelwa uholi kwaleli bandla. Kodwa leli jazi unikezwa ubaba ilanga uthi ngalo uyabonga ukuthi empilweni yakho yonke usebenzele Ushembe nobuNazaretha. Nempela ke empilweni yami yonke ngimsebenzele Ushembe nobuNazaretha noma sengiyibone sengithuba. Kodwa abantu abaningi abafika kuleli uNazaretha abazi ukuthi umlando wami ngobuNazaretha usukaphi. Ngake ngasho ngathi ngisemncane cishe ngangifunda standard 3 kwase esibonakalisweni kwase kuqhamuka incwadi enkulu
le ncwadi enkulu yayibhalwe ukuthi iBhayibheli lamaNazaretha. Ngithe ngisajabula ngibona iBhayibheli lamaNazaretha kwase kuvela izwi lithi ungajabuli ngoba leli iBhayibheli lobhalwa kuwe. Ngoba nabakwaziyo lokho. Yeah. Kusukela ke kuleso sikhathi ngimncane ngaba umuntu osebenzela Ushembe nokuNazaretha. Okokuqala njengoba ngeke ngasho imina engasungula inabachu. Okwathi emva kwesikhathi ngase ngijoinwa umvangeli uMkhize. Sase sivula esikhaweni. Kodwa ke inabachu ayizange yaba namphumela muni kimi. Angazi noma kwabanye abanani kodwa kimi inhlangano nje eyagcina inganamphumela otheni. Kodwa ngabuye futhi ngahamba ngaya okhozini kwakunohlelo okuthiwa kuphumela eShashalazini. Kulolu hlelo lolu ngahamba ngaya okhozini ngiyolwela indaba noma ngiyodefenda indaba kaBaba mkhulu ukuthi uBaba mkhulu kuthiwa wandisa. Mhla ngisokhozini ngangingedwa and amaKristu ayemaningi njengoba nebaningi nje ezongibuza ngendaba kaShembe. Kwakusekhona ubaminyanga ezweni leso sikhathi. Ngayilwa indaba kaBaba mkhulu openly. Ngaleso sikhathi ngangakaba uye ngisho umshumayeli ngangiyinkosana nje. Kwase kuthi okulandelayo ngalwa indaba yokuthi leli bandla liphume ngaphansi kobuKristu lizimele. Ngasuka lapha ngedwa ngaya ePretoria kwi-Interfaith Conference lapho okwakukhona zonke izinkolo kodwa ingekho inkolo le ngoba yayingaphansi kobuKristu. Kodwa ngayibhala ngathi ubuNazaretha. Kwase kuthiwa angichaze ukuthi ubuNazaretha noma leli bandla ngilichiphelani ngaphansi kobuKristu. Ngachaza ukuthi kungani kufanele ibandla lamaNazaretha lizimele njengenkolo lingaba ngaphansi kobuKristu. Kwaba nenkolo yomdabu eyathi cha uma ngiphuma ngaphansi kobuKristu angibe ngaphansi kwenkolo yomdabu. Ngakwenqaba futhi nalokho. Leyo nto noma leso siga isiga esangisebenzisa kakhulu ngoba ngagcina sengibizelwa kwi-Onklip Park ngibizwa uBishop Ndungane wayesese elukhuzeni kwa TV ngaleso sikhathi. Ngokweshinwa ukuthi kungani leli bandla leli ngilikhipha ngaphansi kobuKristu. Kodwa ngokusizwa ngezinye izinkolo ikakhulukazi inkolo yeIslam neJudaism lapho kwakukhona abafundisi ababe very dynamic
ngakwazi ukuthi ngigcine ngilenzile leli bandla kuba liphume ngaphansi koKristu. Sengilikhipile ngaphansi koKristu, ngahamba nomfundisi uMbatha, ngaya futhi okhosini, ngayocela ukuthi leli bandla ngoba sekuyinkolo alisekho ngaphansi koKristu lizimele libe neslot salo. Nalapho kwaba nokuningi ukuphikisana ukuthi leli bandla kungani kufanele libe neslot, kodwa ekugcineni ngoba kwase kune nomthetho oshoyo ukuthi leli bandla liyinkolo eyimele, sagcina siba neslot. Ukuthi Ushembe nokuNazaretha ligama elavela kimi, ngilithathela encwadini yami engangiyibhalile eyayimanuscript engangichaza khona ngobaba mkhulu ethi Ushembe nokuNazaretha. Emva kwalokho kwaba yimi futhi ngedwa engasuka la ngaya eEast London ngiyomela ibandla lamaNazaretha kwiTFC. Ngaleso sikhathi ngase ngumvangeli. Akakho umuntu ebandleni lamaNazaretha owakwavuma ukuba engiphekezele ukuba ngiye kwiTFC. Ngagcina ngihamba ngedwa. Ubaba uThingo wanginikeza imali njengobaba inyanga yezulu, njengoba wayenginikeza imali ngoba kwafanele ngihlale insuku eziningi lapho. Njenga ku-Interfaith Conference ngathola ubunzima obukhulu kwiTFC, ngoba ngathola ukuthi iTFC inabantu inamabandla amaningi ngendlela esimangaliso azonikeza ubufakazi kuyo. Ngiyakhumbula ukuthi kwamanye amabandla ayemakhulu kwakukhona iZCC nomholi wayo wayekhona. Wawufike unikezwe ihlalo ninikeze ihlalo ezo-12 bese kuba i-commission la, bese kufanele ukuthi kulezi ihlalo ezo-12 noma kube umuntu oyedwa ozochaza yonke into, bese ninikezwa, bese nibuzwa imibuzo, bese nelekelelana ukuyiphendula. Kodwa kwathi mase fika i-10 yami ngathola ukuthi out of 12 people ngingedwa, kodwa ngimele ibandla elikhulu, ibandla lamaNazaretha, kodwa ngingedwa. Akhona oyedwa umuntu engangihamba nawo. Onke amabandla ayehamba nabafundisi, ehamba nababishopi, ehamba nabaholi babo, kodwa mina ngahamba ngedwa kwi-TFC. Ngama ngedwa kwi-TFC. Ngafike ngakudeliver iphepha, ngachaza yonke into. Kwase fika isikhathi sokuthi ngibuze imibuzo. Ngayiphendula leyo mbuzo ngingedwa. Agcina ngalapho. Ngawo futhi ku-1996 kwaba nesymposium eVets njalo ngonyaka. Kule symposium kuyisymposium yase-university lapho kwakuhlangana khona oprofessor bezenkolo nodokotela bazenkolo from all over the world. Ngathola ukuthi kule symposium yezenkolo kukhulunywa kakhulu ngoShembe ubaba mkhulu.
wayesethi uprofessor Ustezen ngoba kukhulunywa kakhulu ngoShembe ubaba mkhulu nami angibe kuyo le symposium ngimele ubaba mkhulu ngichaze ukuthi lezi zinto ezichazwa ngayo zinjengoba zinjalo. Ngicabanga ukuthi le symposium yaba khona iminyaka mhlawumbe u4 ihambela eVet University. Ngomunye unyaka ngathola kunodokotela baseCanada abamnyama nabanye base-USA nabanye bakamazwe ehlukene no professor bala eSouth Africa. Ngiyakhumbula ukuthi uprofessor Kitchoff wase-University of Zululand uyena owayebhale kakhulu ngobaba mkhulu. Kwase kuthiwa angibe nephepha lapha khona ngizomphikisa khona. Ngawadiliva lawo maphepha azaba mhlambe 3 ngekhathi ezahlukene. Ngimele ubaba mkhulu ngingedwa. Kungekho umuntu eNazaretha owaziyo ukuthi ngenzani ngaphandle mhlawumbe ngoba ngangingibike kubaba noma ngibike kubaba uthi. Kodwa abanye abantu babengazilutho beba sesontweni. Angigcinanga lapho. Imina engaqala ukushumayela umhlaba wonke kuma cassette. Ngishumayela ngoShembe ubaba mkhulu. Ngibuye futhi ngihlabelele. Lawo makhasethi abaningi bayawazi. Angigcinanga futhi lapho imina engaqala ukubhala incwadi ngichaza ngobaba mkhulu. Ngichaza ngoShembe. Ngichaza ngenkolo yokuNazaretha. Ngeke ngikukhumbule okunye kodwa ngibala nje lokho engisakhumbulayo. Ngisho ukuthi uma ubaba ilanga ethi uyabonga enginikeza leli ijazi kufanele niqonde ukuthi wayenginikeza leli ijazi ngoba kwenze njani. Kodwa okukhulu kakhulu engifisa ukuba nikwazi uthi ubaba ilanga ngomlomo wengilosi uthi ubaba ngiyabonga ukuthi empilweni yakho yonke umsebenzele uShembe nokuNazaretha. Kodwa manje usuyakhishwa ukuthi ushumayele ngoShembe nokuNazaretha. Manje na usunikezwa ukuthi ushumayele ngoJehova. Lokho ukuthi ngishumayele ngoJehova akusiyona into eyasuka engqondweni yami noma engayicabanga nje ukuthi ngiyenze. Kodwa is an instruction. Angazi noma ngakubiza ukuthi promotion noma yini. Kodwa washo ubaba ilanga ukuthi usiyangiyekisa ukuthi ngishumayele ngoShembe nokuNazaretha. Kodwa manje senginikezwa ukuthi ngishumayele ngoJehova. Ngifundise abantu futhi akushongo ukuthi akhululanga ngendaba yamaNazaretha kwathiwa ngifundise abantu umhlaba wonke ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani. Uma ngifundisa abantu ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani ngibheke ukuthi ubaba mkhulu umprofeti wayewafundisa kanjani amaNazaretha ngoJehova. Yazi yathi ingilosi konke lokhu uyokuthola
kuyizihlabelelo zamaNazaretha ukuthole emthandazweni ukuthole kuzihlabelelo ukuthi ubaba mkhulu wawafundisane amaNazaretha ngoJehova kwasekuthiwa ke njengamanje sekuwena ozofundisa umhlaba ngoJehova ukuthi uJehova udunyiswa kanjani uJehova ukhonzwa kanjani njengoba kwabhala uMose ngithi lento angiyiqondisi ngoba kunamaNazaretha ayaye ngihlasele ethi angisakhulumi manje mina ngoShembe ngoba uma ungase ubheke leli bandla namabandla akwaShembe amabandla akwaShembe ngaso sonke isikhathi akhuluma ngoShembe kodwa mina ngayekiswa ukukhuluma ngoShembe as a replacing uJehova kodwa kwathiwa angikhulume ngoShembe as supporting abanye abaprofeti ngenkolo kaJehova angazi noma nezwani leyo ngayekiswa officially mhla ka-26 kuMarch 2011 ukuthi ngishumayele ngoJehova ngishumayele ngoShembe as replacing uJehova ngoba before that sasikhuluma ngoShembe vis-a-vis uJesus incane kabi indaba ukuthi sikhulume ngoJehova kodwa ubaba ilanga wafika wathi angisezukukhuluma ngoShembe as replacing uJehova kodwa ngizokhuluma ngoShembe efakazela iBhayibheli ngoJehova ngoba lithi izwi uyothatha izimfundiso zikaShembe ubaba mkhulu uthathe ihlabelelo likababa mkhulu ufunde kuzo ukuthi uShembe wayewafundisani amaNazaretha ngoJehova manje kulabo abafikayo nalabo abangamaNazaretha nabangamaKristu leli bandla akulona ibandla lakwaShembe at all ngithe kulesi sihloko ubudlelwane phakathi kwamaNazaretha kaNkulunkulu noShembe noJehova ubudlelwana phakathi kwaleli bandla noShembe ukuthi uShembe ubaba ilanga osungulele leli bandla uShembe ubaba ilanga odirector leli bandla kodwa uShembe owumoya so ubudlelwane lobo baleli bandla noShembe ngoba leli bandla ngelikaShembe leli bandla lidirector uShembe ngoba wathi baba ngakhela ibandla likaJehova ngakhela ibandla ngamanye amazwi leli bandla olakhayo ngelami kodwa ngoba ewumoya we can't see him kodwa yena wathi ngakhela ibandla likaJehova
So ubudlelwane phakathi kwaleli bandla noShembe owumoya ukuthi leli bandla lasungulwa uShembe, leli bandla elikaShembe, leli bandla lidirector uShembe. Ubudlelwane baleli bandla noJehova ukuthi leli bandla lishumayela ivangeli ngoJehova. Sinikezwe uShembe ukuthi kasifundise ngoJehova. Leli bandla lifundisa ngoJehova. Ayikho futhi enye into esinikiwe zanga kuthiwa siyofundisa ngoShembe, siyofundisa ngoJesu, siyofundisa ngobani. Kwathiwa njena angifundise ngoJehova. Ubaba ilanga wazwa nginikeza leli jazi wathi sengiyabonga usuqedile kulokho bokwenza. Wayesenginikeza leli jazi wayesethi kodwa manje usuzofundisa ngoJehova. Kuyezwakala lokho. Ngiyafisa-ke ukuba abantu bekwazi ukuthi leli bandla is unique kwisikhathi samanje. Ngoba wonke amabandla akhona emhlabeni angazi ukuthi kangakanani kuIslam. Kodwa emabandleni obuKristu namabandla amaNazaretha alikho ibandla elikhuluma solely ngoJehova njengaleli bandla. Alikho. Alikho. Lokhu ukuthi ngithi akulona ibandla lakwaShembe. Ibandla lakwaShembe iNazareth Baptist Church. INazareth Baptist Church ibandla lakwaShembe eliholwa abaholi bakwaShembe ngesibongo. Leli bandla akuyona iNazareth Baptist Church. Leli bandla aliholwa umholi wakwaShembe. Kodwa leli bandla iNazareth Church of God liholwa umuntu wakwaMbanza njengamanje. Alihlangene ngalutho nomndeni wakwaShembe, kodwa lihlangene noShembe owumoya. Kodwa alihlangene nomndeni wakwaShembe. Ngakho ukuthi yathi ingilosi ngaphandle kwababa uThixo, emva kwababa uThixo awusavunyelwe ukuthi uguqele umholi wakwaShembe weNazareth Baptist Church. Yathi ingilosi ngoba wena phambi kwakho kuhamba ubaba ilanga, ngakho ke awuvunyelwe ukuthi uguqele abaholi beNazareth Baptist Church. Ngangokuthi akakho umholi weNazareth Baptist Church engamguqela. Ngisho owasebuhleni ngeke ngimguqele, owasephakameni ngeke ngimguqele, owaseginyezini ngeke ngimguqele, owasethembezindle ngeke ngimguqele. Ngenqatshelwe. Hayi ukuthi I'm defying, ngenqatshelwe. Ngikwasemoyeni ukuthi angeke ngibaguqele. Nganikezwa futhi isizathu sokuthi kungani ngeke ngikwazi ukuthi ngibaguqele. Manje na-ke, why do I say that? Ngisho lento ukuthi as a church niwazi umlando webandla lenu. Noma umuntu enibuza nikwazi ukuchaza lokho. Ngoba baningi abantu engeke ngizwe namaKristu ethi siyibandla lakwaShembe. Asilona ibandla lakwaShembe. Ayikho into ehlanganisa nakwaShembe as a family. Kodwa sihlangene ngoShembe osemoyeni
ngoba uyena owathi angisungulele leli bandla. Ngiyazi ukuthi kuyayiqhamuka abantu kakhulukazi kuManazaretha bese bethi hayi uma ke ungasahlangene ngalutho nakwaShembe hayi mususebenzisa ihlabelelo zaManazaretha. Cha, akuhambi kanjalo. Okokuqala njengoba ngisho leli bandla ngisebenzela ubaba mkhulu more than any person wakwaShembe. Ileli bandla elisebenzisa ihlabelelo zikababa mkhulu ukuchaza ukuthi uJehova ukhozwa kanjani. Ileli bandla elisebenzisa ihlabelelo likababa mkhulu ukuchaza ukuthi ubaba mkhulu kwakuumuntu onjani. Ileli bandla. But apart from that, uma ungase uthathe iRoman Catholic Church bese uthatha amaWeseli, uthatha ama-Anglican Church. Ama-Anglican Church aphuma kwiRoman Catholic Church. Kodwa awukwazi ukuthi uthi ngoba ama-Anglican Church aphuma kuma-Roman Catholic Church use uthi ibandla lase-Anglican Church ibandla lamaRoma. Awukwazi. Kodwa futhi ziningi izinto noma ama-doctrines ebandla lamakatholika asetshenziswa ama-Protestant Church, specifically i-Anglican Church. I-Anglican Church inazo cisho zonke izinto zase-Roman Catholic Church. Kodwa kuncane kakhulu okwehlukile. Kodwa nje yonke into ngisho amalokhuza amasistela nani ngasonda mina e-Anglican Church. Ngasonda futhi e-Roman Catholic Church ngenkathi ngisedlangezwa high school. Mncane kabi umehluko phakathi kwe-Anglican Church ne-Roman Catholic Church. Ngoba i-Anglican Church yaphuma kwe-Catholic Church ngoba inkosi yamangisi yayifuna ukuganwa unkosikazi wesibili, divorce yokuqala. Kodwa uphapha wakwenqaba lokho. Basebe yasimela ke ilokuzwa i-Anglican Church. Ngiyayazi umlando angawufunda. So ayikho enye into waxabanisa ukuthi inkosi yamangisi yayifuna ukuthi idivorce omunye unkosikazi ngoba engabathola abantwana bese iganwa ngomunye ilokuzwa uphapha wakwenqaba lokho. Basebehlukana. But kuyo yonke into bayafana. Almost kuyo yonke into, ngeke ngithi kuyo almost kuyo yonke into bayafana. Kodwa awukwazi ukuthi i-Anglican Church i-Catholic Church. So awukwazi ukuthi ngiphumile ebandleni lakwaShembe bese uthi ngiyibandla lakwaShembe. So kodwa onke lamabandla ngokwenkolo angama-Christians. Just as leli bandla namabandla sebuhleni nasebuphakameni nakuphi singamanazaretha ngokwenkolo. Kodwa thina asibona abakwaShembe kodwa singamanazaretha ngoba singaphansi kwenkolo eyodwa, ngaphansi kwenkolo kababa mkhulu. Likewise, ama-Anglican Church, i-Catholic Church, i-Luthela namanye angamaKrestu ngoba ngaphansi kwenkolo yobuKrestu. So lezi zinto kufanele ukuthi nizazi ngoba thina si-pilot project okufanele ukuthi ngathi
umhlaba wazi ukuthi lo nkulunkulu owayekhona kwaIsrayeli usekhona phakathi kwethu. We are the pilot project. Kufanele ukuthi umhlaba wazi ngathi ukuthi lo nkulunkulu owayekhona kwaIsrayeli usekhona phakathi kwethu. Amen. Kodwa umhlaba ngeke wazi ngathi uma thina nathi sizoyiphathisa kwalamanye amabandla. Kufanele ukuba sibe ngcwele njengoba uJehova uNkulunkulu wethu engcwele. Sizahlukanise nabanye abantu. Sizahlukanise nabanye amabandla ngokwenza. Ngoba singcwele. Sithandiwe ezulwini. And kufanele ukuthi kube khona into ebonisa umhlaba ukuthi uNkulunkulu thina uyasithanda. Hayi ukuthi sisho ngomlomo. Kufanele ukuthi umhlaba ubone ukuthi la kuleli abandla kukhona uNkulunkulu lo wayekhona emandulo. Lo uNkulunkulu uzomthola lapha. And ufanele sibe ne confidence yalokho ngani ngoba ubaba ilanga uthena angimakhele ibandla lika Jehova. Leli ibandla elika Jehova. So alingaba ngelika Jehova ngegama. Alibe ngelika Jehova ngezenzo. Do feel ukuthi ngingumntwana kaJehova. And njengoba ngumntwana kaJehova ngiphila lempilo. And njengoba ngiphila lempilo ngimntwana kaJehova, uJehova uzoba nami. Kukho konke. Njengoba ngasho ngathi ingilosi yasigarantela yathi uma ngabe siba abantwana bakaNkulunkulu njengoba kwakungabantwana bakaNkulunkulu bakwaIsrayeli, kusazokwenzeka imangaliso kuleli ibandla engaphezulu kwemangaliso ezazenzeka kwabantwana bakwaIsrayeli. Ngoba abantwana bakwaIsrayeli uNkulunkulu wahamba nje nabo. Kodwa thina sikholwe ngempela. Sisukele sakholwa kuNkulunkulu. And uma sikholwa ngempela, I can tell you, ayikho into ezosithinta. Uma sithi uNkulunkulu sicela ukuba singalambi, uNkulunkulu uzosinikeza ukuthi singalambi. Uma sithi uNkulunkulu sicela imoto soba neimoto zonke. Uma sithi uNkulunkulu sicela ukuphila siyophila. Noma yini esizoyicela uNkulunkulu soyithola. I can assure you of that. Ukuthi noma yini esicela uNkulunkulu sizoyithola because uNkulunkulu ufuna ukuyibonakalisa ubukhona bakhe ngathi. But uNkulunkulu akakwazi ukuyibonakalisa ubukhona bakhe ngathi uma nathi sifana nabanye abantu. Akakwazi. Kufanele nilokhuze silandele leli verse belifunda umfundisi ekseni ukuthi yibani ingcwele ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wenu ngingcwele, nginahlukanisile nabanye abantu ukuthi nibe ngabami. Angazi uma niyayizwa leyo nto. Yibani ingcwele ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wenu ngingcwele, nginehlukanisile nabanye abantu ukuba nibe ngabami. Manje na-ke ukuba umntwana kaJehova ukugcina
umthetho kaJehova. Ayikho futhi enye into. Ayikho enye into ukugcina umthetho kaJehova. Asiyimisele ukugcina umthetho kaJehova. Bese sibona ukuthi uJehova akaze ukuhloba eningathi kathathu kumazulu onke ngonyaka umunye. Amen. Is it not going to happen? Kufanele ukuthi uNkulunkulu esiqhenye ngathi. Kufanele uNkulunkulu ehlobe ngathi. Kufanele uNkulunkulu ezwe ukuthi laba abantu bayangithanda. Ekuzwe lokho uNkulunkulu. Njengoba eshilo Ushembe ukuthi uJehova uhloba ngathi kathathu kumazulu onke unyaka umunye. Lokho kuzokwenzeka kuphela uma ngabe uJehova simkhonza. And uma uJehova simkhonza, uJehova uzofuna ukuba eyibonakalise kithi ukuthi ubuyile kithi. Uzofuna na ukuyibonakalisa kithi ukuthi ubuyile kithi. Thina nomkhokheli ziningi kakhulu izinto esiye sibone ukuthi uJehova ungakithi. Ziningi kakhulu. Kodwa ngifisa ukuthi zingagcini kithi sobabili. Sonke sibe njalo. Sonke sibe njalo. Thina uNkulunkulu akakaze esiphoxe. Akaze esiphoxe. Asikaze nje size sithi akodwa uNkulunkulu kwenze kanjani lokho. Noma ngabe bekufanele ukuthi mhlawumbe sithi ayisekwenzekile, kodwa nje uma sibhuqa phansi sithandaza uNkulunkulu uyayishintsha leyo. So thina nomkhokheli we are very sure, apart from the presence of ingilosi, but nje when it comes to ukwenza, we are very sure ukuthi hleli noNkulunkulu. Ngokwenza hayi ngoba mhlawumbe sinengilosi, kodwa nje ngokwenza we are very sure ukuthi uNkulunkulu uyasithanda. Uyasithanda uNkulunkulu. Ngisho ngabe sicelela umuntu ukuphila uyayiphila. Noma abe sicelelane umuntu uyakwenza, noma abe sihluphekile sekufanele ukuthi singazi sokwenza, kodwa nje akakazi uNkulunkulu sithi masiguqa alokhoze asikhoxe. So ingilosi isifundisile ukuthi uma sikholwa uNkulunkulu siyothi masithi sicela ukukhula sikhule. Siyothi masithi sicela ukuthi zingababikho izifo ezisihlaselayo, zingababikho izifo ezisihlaselayo. Siyothi masicela ukuthi uma sifa siye ezulwini, sife ngempela siye ezulwini. And lezi zinto ziyokwenzeka noma kanjani, but ukwenzeka kwazo uhambelana nokuthi wena uzithelile ukuthi umntwana kaNkulunkulu. Hayi ukuthi uthi umntwana kaNkulunkulu njengamaKristu babethi hayi umntwana kaNkulunkulu kanjalo. Cha, yiba umntwana kaNkulunkulu ngesenzo. Ihlabelelo 83 inkosi kusephambili. Sendesiwe thina Kwamanazaretha sonke ogeso Yes,
Asibheke enkosini uNkulunkulu wasekuphakame Ushembe sibonga umsakho nothando lwakho wena osigcinile ngalemini yakho namhlanje sicela Nkosi kuba ube nathi njalo usenze Nkosi kuba sikholwe usenze Nkosi kuba sikuthande usenze Nkosi kuba usikholwe ngeqiniso sibe abantwana abanene isono bonke laba abantwana Nkosi abeze kuwe Nkosi baphe isibusiso ngelakho Nkosi igama manje phakathi amen